eyomhlobo wakhe athi uyalala ekhaya kuphela ubuthongo athi uyacabanga ukuthi yini kuphela ubuthongo asuke ekhaya drive aze ufika emsebenzini afika ivumbulule emgqonyeni agoduke naye ayinayo kwakhe ayoyi-ayini abuye nayo kusasa i-short list ungazange usho lutho ingoba le CV ivela kumuntu owenzile khona imkhuhlane ofanele ihambe kungathandazwanga. Haleluya. Lapha eThekwini kwakhe intombazane yagibela eteksini yayihlalela nje kanti khona nomama la unabantu abadala ufake iphandla zakhe wehla le mama lapha kwi-tollgate lesibili mawusuke eThekwini kukhona uThomathi esibakhona lesibili umvoti wehla lapha ecakwe yinto yentombazane mdala lo mama kodwa ucakwe yinto esentombazane. Kukhona into engifuna ukumsulela ngayo into engifuna ukumsulela ngayo khona engifuna ukumsulela ngayo uma ngithi your life will never be the same again ngifuna lelizwi embrace when you've been made to be one with Christ. Uthi uPeter mebabhalele balibandla uthi laba they've been made to be the partakers of the divine nature. Sinemvelo kaNkulunkulu. Sikhuluma izinto ezingekho. Sizikhulume ongathi zikhona. Zibe khona ngenxa yokuyibiza kwethu. La imfihlo ukuthi uyibiza kanjani. Kanti ithi incwadi yamaHebheru chapter 11 methi laba madoda laba ngokholo bazamukela izethembiso bezibone zikude bazamukela zikude faith fanele imukele into ikude lithi iBhayibheli basithakasela bajabule ngathi sebeyiphethe. Haleluya. Ngoba into edala zisondele ukuthi wena uzimemeza kanjani thokoza ngaso singakafiki lithi baze bafa bengazange bazamukela kodwa bafa bekholiwe. Ngiyanqaba la endlini ukuthi uzofa ungayimukelanga lento uzofa uyimukelile ngalesa sikhathi bafa bengazamukelanga kodwa refuse to die ungayimukelanga into wena la uphila khona akusikona la inkosi ikufuna khona indlela ophila ngayo akusiyona indlela inkosi ekunikeze yona. Uthe khuluma ngomlomo kaJeremiah wathi ngiyayazi imicabango mangicabanga ngawe ngicabanga nomuntu onethemba. Oh my God, ngicabanga ngomuntu ophumelelayo ngicabanga ngomuntu onethemba ngicabanga ngomuntu onekusasa. It doesn't matter ukuthi uzalwa ubani. You might ukuthi uzalwa abazali bakushiya umncane kodwa uNkulunkulu wethu akamncane. uNkulunkulu esimphethe homdala kuneyinsuku wenza izinto ezingenzeki kubantu. Wakwakhuluma nentombazane nje uGabriel wathi uzokhulela uzala umntwana. Yathi intombazane kanjani? Lalela la usibuza khona kanjani i-answer is God. La uyibuza khona le nto kanjani God. Lithi iBhayibheli umoya ongcwele uzokusibekela ehle phezu kwakho lokho ozawukhulelwa ozothiwa kungcwele. Ngizwa uMaria ethi makube kimi bengicela phambisana zakho ngicela phambisana zakho phezulu ngicela phambisana phezulu ngizwa uMaria ethi makube kimi njengokusho kwezwi lakho.
makube kimi njengokusho kwezwi lakho. The time has come yokuba uphume ekuhluphekeni. The time has come yokuba uphile ekuguleni kwakho. The time has come yokuba uNkulunkulu akhile imhlolo in your life. Kade bekubukela phansi, kade ubashayela izandla, but isikhathi sokuthi kushayele wena izandla. Makube kimi njengokusho kwezwi lakho. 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 Lokho izwi lakhe likushilo ngivumelana nako. Lokho izwi lakhe likushilo ngivumelana nalo. Ngiyadismiss ukukhuluma kwabantu. Ngiyadismiss ukukhuluma kwemndeni. Ngiyadismiss ukukhuluma kwabantu engisonta nabo. Kodwa ngifuna lokho kushiwo izwi lakho. Yike ngifuna ukuba yiko.